Sanibonani guys, igama unqobile niphathele amazwi lami eithonga ngomhla ka-19 February. Hayi-ke umndeni wakoMagwaza-ke uvuke nje nesimemo ezivela le kodladla bemenywa uMbali phela ukuthi namhlanje behlangane njengomndeni bezodla isidlo sakusihlwa. uMbali-ke uke waqala-ke waprepare-ke ngoba phela kuzoba ukudla okumnandi impela okuzohlanganisa imindeni. Hhayi, waqala ugel waqoba isipinashi. Kuthe kusanjalo-ke unina benoyise basondela eduze kwakhe bezomncoma-ke ngale invitation, kanti uzozizwa engathi udizi uNtombo. Wezwa sengathi futhi uNoziyasi ngathi kuthi akaphalaze. Hhayi, uma wakhe wathi ngoba ukhathele akahambe aye endlini yokuphumula. Kanti uNtombo uzoya ngasethoyilethi enze i-pregnancy test, aqeda athole ukuthi ukhulelwe-ke ingane yakaMagwaza. Asisho njalo guys, sithi ingane yakaMagwaza. Kodwa-ke sibuye singakhohlwa ukuthi uNtombo useke wathi ukudlala kancane nephoyisa elalibizwa ngokuthi-ke uNdlovu. Manje-ke asazi kahle hle ukuthi ngampela lesi sisu esikabani. Kodwa-ke yena-ke ujabulile uMbali, washo ukuthi sawubona sithandwa sami, esho kwi-pregnancy test stick guys. Wathi sawubona themba lami, mina nobabakho kade sasikulindile. Hhayi-ke guys, it's official. Singathi-ke impela laphaya kodladla abazukulu bazoba babili impela, umkaLethukuhle nokaMbali. Ngapha-ke kontanzi-ke uZama benoPhinda bayaveva njengeziqandu ngenxa yokuthi phela-ke uNtanzi ugcine eqhamuke nesu elingase libakhiphe kuyona yonke le nkinga abakuyona. Umane wabatshela ukuthi abahambe-ke beye laphaya esigodini sase-Ezulwini beyothumba phela uMbali. uMbali-ke bazomthatha njengethikithi labo elizokwazi ukuthi-ke libasize kweqini phela-ke i-country bayele eMozambique njengoba kade beplanile. Ha, uZama ngendlela ajabule ngayo ubungafunga ukuthi kuthiwe uwine iloto. Ubethi yebo baba, sizobuya naye phila, ungakhathazeki wena, themba mina wena baba, seke yini mina ngakucekela phansi, seke yini ngakubhekisela phansi mina baba, kaze mina ngikubhekisele phansi, sizobuya naye. Wathi uNtanzi kunjalo mntanami, kuzomele nibuye naye ephila ngoba umuntu ubalulekile uma ephila kunokuba engaphili. Wathi uphinda khululeka wena baba, themba thina sizoyenza lento le. Wathi wena Zama ngiyakubona iyakujabulisa lento. Wasuba nomfutho ongaka, yazi kuyasho ukuthi igazi loNtanzi ligijima la kuwena. Wathi yebo baba, ngiyindlondlo mina, ngiyindlondlo enophampe, ehene wena baba. Ayi nangampela-ke guys-ke uphinda wathathi ukucela isibhamu sakhe, baphuma ngomnyango-ke beyothumba bani? uMbali. Ngapha-ke kodladla uMbali bese siqalile-ke ukwenza amalungiselelo isidlo sakusihlwa-ke. Kodwa-ke bathe sebeqala ukupheka kwabonakala sengathi bashoda ngamafutha. Uma wakhe-ke uke watshela umyeni wakhe ukuthi akagijime aye esitolo eyowalanda amafutha, kodwa uMbali wathi cha, akuhambe mina baba, wena phela usumdala. Yabona nje amathambo awasavumi kahle, ngizohamba mina ngibuye manje. Hheyi ngoba guys, elokufa alitsheli. Yini ngampela esiyenze uMbali afuna ukuphumela ngaphandle kube kuvele kuphume iy'mpisi ey'mbili zimfuna kangaka. Eyi, ube ukuphuma nje uNtombo eya lapha esitolo sakubo-ke kodladla engayilindele lutho ngoba vele phela abantu abaziwayo ukuthi bayinkinga empilweni yakhe vele bebaziwa ukuthi abasekho ngisho lapha esigodini sase-Ezulwini babalekile. Kodwa uthe methi uyakungena esitolo guys, uphuma noplastiki-ke manje wamane wahlangana noZama phambi komnyango. Wathi ya makoti we-country, ngaze ngajabula ukukubona. Umane wehlisa umoya uMbali wathi ufunani la wena Zama? Uyazi ukuthi amaphoyisa abhizi ayakufuna. Wathi hayibo, amaphoyisa angifuna? Wephinda, uyamuzwa uthini lo? Kanti ngibhale esiphongweni mina ukuthi ngifuna amaphoyisa? Wahleka uphinda wathi ha. Uyazi asingaloke sichithe isikhathi, asenze sikuzele la, faka indwangu ebusweni balo muntu lo. Ayibo guys, wabona-ke manje uMbali ukuthi no, ngeke. Ngathi kuyamphinda oseke kwenzeka kuyena. Uthe ethi uyaskrima kwasho ukuthi vele seku-late, babe belimboza ikhanda lakhe, bamqukula guys, bamfaka emotweni, yashaya yachitha.
Bafikile-ke guys omagwaza laphaya bodlaza phela njengesimemo-ke. Hhayi koda-ke uSanele akabanga-happy ukubona unkosikazi wakhe engekho emagcekeni. Koda-ke uma wakhe uMbali belokhu emtshela ukuthi ungakhathazeki mkhwenyana, simthume ey'tolo nje uzobuya ngekudala. Koda-ke lelo gama lelo lokuthi uzobuya ngekudala bekulokhu kuhamba isikhathi lutho ukufika uMbali. Okugcina sekwenza uSanele-ke manje engabe esanama ngokuphelele, esehlekisa ubala kubonakala ukuthi khona into emdla ngaphakathi. Umane wakhetha kona ukufona, semefona hhayi ucingo kokuqala nje ulamane la-drop-a. Wathi hayi bo, uyalidropha. Hhayi kwathiwa mzame futhi, waphinde wafona. Walibamba-ke ucingo uMbali. Wathi Sanele, wathi hawu, ulaphi Madladla? Wathi eyi nami angazi, sidrayivile nje indawo elubhuqu mhlampe for 2 hours. Wathi awazi ulaphi? Wathi kwenzakalani lapho Mbali? Uphephile? Wathi uthi uyazama ukuchaza waletha hle ucingo uNtanzi. Wathi ya Sanele, wathi Ntanzi? Wathi ukhuluma naye uqobo lwakhe, uyena ney'nqotho. Wathi yabo meke wamthinta uMbali, ngiyafunga ngiyakugomela, wathi uzongenzani? Uzongenzani? Yabona manje akusesisona isikhathi sokuthi uloku ungisongela Sanele. Uyabona uma wukuthi uyindoda uzazi ukuthi unomndeni owuthandayo nawo okuthandayo, komele ubheke ukuthi ugawulaphi, ubogawula ubheke. Wathi ngampela ufuna Ntanzi? Wathi nazo-ke nawo-ke umbuzo bekade ngiwulindele, futhi ngabe kade ungibuzile lowo mbuzo ukuthi ngifunani. Nayo-ke into ozoqala ngayo, uzoqale uhambe kula mabhosi akho, yabo la mabhosi akuphethe, watshela ukuthi awaqeqe wonke ama-akhawunti ami lawa abawabophile. Isona siqalo-ke leso. Yabo unkosikazi wakho ukhiye, iwona-ke ukhiye engizovula ngawo yonke into engifuna uba yenzeke. Guys. Wathi yabona futhi uma ukuthi awukwenzi lokho engikutshela khona, in 24 hours, hhayi kulungile mfana wami, uzomthola unkosikazi wakho ama-pieces. Uyezwa ngithini kuwena? Waqeda lapho walidropha ucingo uNtanzi, ebese-ke uSanele-ke wandwaza. Manje useyayibuza imibuzo eminingi ukuthi kanti ngampela nhloboni yenunu uNtanzi? Ngampela phela inunu engafile guys, inunu engafi. Yabo la othi khona ayi cha yabona-ke manje it's the end with uNtanzi. Uma navuke guys, njengo-Undertaker lo wakwi-wrestling, amane nje anyuse umhlane ahlale ngesinqe guys, la sekuthiwe khona ayikuphelile, done, over ngayo. So nje ayi nami angisazi anymore. Kodwa-ke kuke kushiwo kuthiwa alikho iqili elikwazi ukuzikhotha emhlane. Maybe, just maybe, uNtanzi uzogcina-ke ey'khokhele zonke izono zakhe guys. Mhlampe ijele alimfanele, asisho njalo. Isijeziso sakhe sifanele ukuba worse than ijele. Ingakho-ke esemane wathumba uMbali ukuze mhla efika kuyena uSanele abone ukuthi no, lo muntu akadingi ukuthi ambophise. Kumele nje amshaye ikhanda, kwaziwe ukuthi hayi manje uyagqitshwa-ke manje angeke asakwazi nhlobo ukuphinda abuye. Ngoba ejele vele ubengabuya noma inini. But meke nje waqeda ngaye finish, hhayi yila bazothola ukuthula ngampela-ke esigodini sasezulwini. Kodwa bengamyeki uZama. uZama uyingozi. uZama uyingozi guys, ngoba umunce wonke uphoyizeni kaNtanzi ugcwele ngaphakathi kuyena. Yeyi ubungambona loya mntwana, bengathi uchathwe ngopelepele ngendlela ajabule ngayo mekuthiwa khona umntwana oyolinyazwa noyothunjwa. Okusho khona ukuthi mekuthiwa bayaqeda ngoNtanzi, sasele imbewu guys, ikuzama. Abaqede konke nje bengashiyi lutho. Mase sebejeza labantu mabane bejeze bonke zife ngamvunye guys. Mekuthi ngampela bayimisele ngokuthi kube khona i-peace yalapha kulesi sigodi for good. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobile niphathele amazwibelana eIthonga ngomhla ka-19 February. Hayi-ke umndeni wakomagwaza-ke uvuke nje